Sale beshaqekile abantu ngesikhathi kusabalala ividiyo yendlondlo yamanzi ichaza mayelana nesehlo-ke noma-ke nezinto ezizokwenzeka. Sawubona kuvena ngobulafunye khona lo musa njengamanje ubingelela uyena Mathanda Ghost ntombi zomqamana emehlaka abanye baqabula umathu wazi ngana yethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje kulungela upress subscribe button nazisho ukuthi uyalike kuze njalo mase kufala amavidiyo kube wena oqala othola i-notification ungakhohlwa ukusubscribe. Ngana sekhaya ngicela ukuthi le video uyilalele uze iphele ebese uyaphawula ngayo. Indlondlo yamanzi iveze okushaqisa abantu abaningi yaseke isho ukuthi yona kahle kahle kule video ikhuluma nomuntu ngawani kukwena ukuthi uyayikholwa noma awuyikholwa. Kodwa-ke ibe nesibonakaliso ekuyisona esinyakazise iNingizimu Afrika futhi abantu bakhuluma baveza imibono yabo ehlukahlukene. Abantu-ke abanye baveze ukungenami ngenkulumo yakhe noma-ke baveze isayidi lokuthi khona abantu abeyayo noma-ke khona abantu aqondisa kubona. Kodwa-ke yasisho ukuthi cha kukwena ukuthi le video uyayithatha noma uyayiyeka. Futhi ukusho ukuthi-ke unenhlahla uma ngabe ulalele le video noma-ke uthuke wathola le video salise uyilalela iphele ebese uyaphawula mayelana nalolu daba. Asibingelele uma wase-South Africa le message kubaluleke kakhulu ukuthi uyizwe, kubaluleke ngendlela emangalisayo. Thangini ngibe nesibonakaliso ngathi ngiphezulu entabeni. Uma ngiphezulu entabeni kuqhamuka nje umuntu uthi tshela isizwe ukuthi kusazoba bomvu. Usho nje kanjalo yaseyanyamalala. Thina abantu bakamoya sakwazi uku-interpreta lokho. Umbala obomvu akusiwo umbala omuhle. Usho ingozi. Yekho umuntu ongawazi umbala obomvu ukuthi kuthiwa danger, gevaar nge-Afrikaans. Sazi-ke izathu angisazi. Nginezinto engi-assume-ayo ukuthi kungenzeka ukuthi yize idala ukuthi kube noswazi esizoshaba ngalo. Because njengamanje I think ixoxo mayixhumayela manje umuntu kumele uyikhulekela yena. Because futhi ngicabanga ukuthi ngisindwe ezinyawo ngoba I think ngibona amavidiyo aseNewcastle. I think mhlawumbe into ayizona noma iyakuthanga engathathe nezikhukhula. So ngiqondile I was like mhlawumbe sekuqale khona lokho uyabo, but anginayo isho ukuthi yikho yini futhi amavidiyo anginayo isho mhlawumbe amavidiyo akudala yini mhlawumbe ngiyaconfirm nini ukuthi into yanini kodwa abashonga indawo bathe nje South Africa yonke. Basi nje into engayisho ngathi mina mhlawumbe ngokucabanga kwami icasula uNkulunkulu kakhulu ukuthi most of abantu powerful bathwele. Ngiyabona nje kade nginye impophoma osibili impophoma ngiyakuyona eAdams. Mangifika lapha abantu bafica khona bakhala ngento eyodwa. Kufika inyanga lapha ifike ithwale lapha eAdams kule mpophoma yakhona. Kuthiwa nje kunomunye umfana nje angazi ufike nezikaphe engaka mhlawumbe ezu20 ufike ehlabe khona phakathi emanzini echitha igazi. Lamanzi ayaphuza nje lezansi ngoba ehamba esekhulisa nje azongena phakathi olwandle. Angithi siyazenzela angithi umhlaba wethu lo engelani imphakathi niyathula niyibuke leyo nto. Indawo enamakhosi, indawo enezinduna, endangazi labafana wayini basabala abafana abancane because but into engisho ukuthi kunabantu abazolimala belimalele amacala abanye abantu. And let's not forget amakhosi, lamakhosi ahleze ezihlalweni ngongemthetho asebenzisa imithi lemnyama lengcolile ngoba afuna ukuphatha. Lezo hlalo bayazi nabakuzona ezabo lezo hlalo zinabanikazi and laba abanikazi if sebephunyukile ngoba in order for you ukuze ihlalo sithathe kumele uhambe uyobopha lo muntu lo umnikazi wesihlalo umenze ukuthi emphathe wena ngongemthetho. Ucabanga ukuthi umephunyuka uzokwenza njani? Uzokuphuma nje bese ke yaxhawula vele kuzoba khona izikhukhula kube khona iziphepho nayo yonke lento leyo. So it's unfortunate ukuthi manje akazi kufika ukuthi kuthiwa mhlawumbe kuthiwa Ndlondlo gibela intaba ndoda noma hamba amanzini hamba ukhulekela nalo ulaka olizayo kanje as usual. But manje the difference ukuthi uyatshelwa nje umuntu mekutshela ufike ethi lalela wena mfana wena wentshepe ngithi mina kuwe kunezikhukhula ezizayo la tshela abantu. Uyabona lo muntu uthi akasho ukuthi hey hamba ulungisa kanje. So engakusho manje mina ngidlulisa nje imessage ukuthi ufuna ukuyikhola noma ufuna ukuyikhola okwakho lokho. Ukuthi ufuna include unakuzana amakhosi amanye akhona noma ufuna ukwenza okwakho lokho. Kodwa mina ngithi mina le ibhekene nawe nje izithandazele wena. Because angazi uzokwenzeka nini izathi futhi angisazi. Futhi ngisho kuthiwa ngiyasazi nina nadelela nina niyisa nina anikholelwa umunye umuntu uthi unamandla. Nikholela ukuthi umuntu onamandla nina ilabantu beni laba nina nikholela kubona. So what's the point of
assisting the nation if abantu vele bezohlezi bethuka njalo. Kancane mina uthola ivideo yami uthola ukuthi thola ukuthi abantu bahlezi bethi ngithwele, uyabona? I know kuba nama-discussion abantu behlala mhlawumbe emsebenzini noma kephi emphakathini, amunye uthi ngithwele, omunye uthi angithwele, but this is not about me, this is about you guys ekutheneni sekumele nikhuleke manje. And mina nje I suggest ukuthi nangaphandle kwale situation le yenzakalayo, uma uthandaza awuthaze uNkulunkulu ngqo manje. Akuyibeke eceleni indaba yamakhosi, ibeke eceleni nje and thank me later. uNkulunkulu nje umqonde, just uNkulunkulu ngiyakuhlonipha, ngiyakukhothamela, futhi wena umuntu wangidala, yakho umuntu onamandla ngaphe kwami. Kodwa manje mina ngicela ukukhuluma nawe ngqo. Uma kuwukuthi labantu laba benza ukubi, sicela usivezele bona ebusuku. Uma ukuthi kunabantu abaziphatha imandla abasiphethe, abaphambi kwethu, baphezulu kwethu, and balaphana ngokungemthetho, sicela usivezele, ngoba sifuna ukuya phambili thina, sifuna ukuya emuva. Uma kunabantu abasebenzisela imithi ukuze silandele bona ngokungemthetho, sicela usivezele. Ngicabanga ukuthi mhlambe nale trend ekhona njengamanje ye-gender based violence, I think izizwe lezo mhlambe engasolvwa yimikhuleko, ngoba okwamanje umlomo ngeke. Mina ngikholelwa ukuthi nje umkhuleko. So ngihlezi ngisho ngithi mina amakhosi angempela, abantu abanamandla ngempela, yini laba enila ko TikTok ko Facebook, wena nje uyibuka le video commentayo manje, yini abantu abanamandla. You just have to believe. Kusho nje wena emphakathini wakini, if mhlambe umphakathini mhlambe niba 100, awukhulekele nje wena, and uzolibona ushintsho, and not praise yourself bese nje ushona phansi nje, uphinde futhi uma kukhona okunye, uyabo. So mhlawumbe umphakathi wakini uyophiliswa wena, yebo, ngaphandle ukuthi mhlawumbe uzukhulela kwabanye abantu. Qala ngawe kuqala, ngoba akekho umuntu ongenawo amandla, uyabo. So leyo message nje ngifuna ukuyidlulisa. Hey, ixoxa mayixhumela manje, ngoba nami cha akukho amanzi engizoya kuwo, futhi ayikho into engizoya kuyo ngithi mhlawumbe ngokhulekela lento le. Mina nginele iziniwane, niyadelela, animazi omunye umuntu nina, and niyathukana futhi ninjalo, uyabo. So nami ngizokhulekela mina nezingane zami nomndeni wami, uyabo. So yeah, ningancenganeni bafethu, andlo siyacela. Basi nje mhlawumbe futhi into engavimbeka la, if you guys can take it serious and futhi if uthi usubonisiwe nawe umuntu kamoya, just share. Ngisho ukuthi ivideo yakho ayizuba nama-views, as long as it's there, it will make a difference, because someone will save it and repost it, and sonke sizokhuluma into enesense, and people will take it serious, because unomuntu ongibukayo nje manje ukuthi nangiloshaya baphethe. Awubuke la ku-TikTok bangala nato abamfollowa na Facebook, bezwa ngayo, baphethe kamfana, yabo. So but uma sibaningi mhlawumbe uzoshathathela slow umuntu leyo, but ke short left.